Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndaba. Useqopha umlando umculi kaMaskandi uKhuzani Dlamini Mngozi ngokuba umculi wokuqala emlandweni kaMaskandi ukuba athenge iloli phecelezi truck. Cha, nathi siyavuma uyisiqophamlando mfokakhuba, siyakubongela siyiThabizolo TV engathi kunganda lapho othathe khona. Kanti ezibongela ekhasini lakhe la Facebook uKhuzani ubhale kanje kulabo abamesekile. Umbhalo ubufundeka kanje: Sizwe sakithi, ngithi anginikhombise amandla ukungeseka kwenu, angithathe angibeka lana, ngithi isandla sedlula ikhanda. Ziboneleke iloli ethengwe indlamlenze ku video. Sibonge sihlangane ngokuzayo.